Sawubona Mantuli. Sawubona Mphembo muhle. Ngiyathemba ukuthi uyaphila siphalaphala sesiphithiphithi. Kuzo zonke izinhlanga mina ngikhethe wena ntombi yomZulu. Waze wamuhle mntana omuntu. Engathi uma sengikhuluma nawe ngingazithoba ngokwanele. Ngoba wena umuntu okuhlonishwa, umuntu okuphathwa kahle. Ngingashiya konke okomhlaba mina man, nginomuntu ofana nawe. No, listen. Ngingakutshela 100 times a day ukuthi umuhle. Waze wamuhle mntana umuntu. Ndlela kaSompisi. Ngisacela ungadlali abomasaka laba man. Sacela ungadlali lezi zilonda lezi man. Zizinwaye kuwe. No. Batshene babhasobhe ngoba ngizobabamba ngelezi zami izandla mina. Hey labantu ngizobabhabhadisa ngomlilo mina man. Godide waze wamuhle mntana umuntu. Sompisi owaphemba ngamakhanda amadoda. Abaye bephemba ngomlilo. Sompisi omuhle. Waze wamuhle mntana umuntu. Nginokuvuka ngibuke izithombe zakho kulamalanga man. No. Ngathi awusiye umuntu wasemhlabeni wena. Ngathi uyingilosi wena man. Ngathi kusazothiwa ngiyaphupha. Hey ngathi kusazothiwa vuka uyaphupha man. Indlela omhle ngayo mntana umuntu. Waze wamuhle Mantuli. Wena owabonakala ngefu lezintulu ukuthi sewufikile. No, wena udinga indoda ezokuphatha kahle. Udinga indoda ezokuteketisa. Udinga umuntu ozokuhlonipha wena man. Namanje ngisasho ukuthi waze wamuhle mntana umuntu. Wena waphemba ngamakhanda amadoda. Ngathi uyingelosi waze wamuhle eMantuli. No, sacela ungadlali abomasaka laba mani. Ungadlali lezi zinamnamu lezi zinambuzane lezi. Imilomo yabodade wabo. Lawo mashipintuthu laba batshele besuke la. Nawo batshele behlalele kude noma mphemba. Ngoba into engizoyenza ngizobabhabhadisa mina mani. Hey, ngizobabhabhadisa babona kahle ukuthi ihlaba kanjani inkonzo ebomvu. Umahlaba phansi abuye nodaba. Umalandelwa alandele inkomo zamadoda. Unkunzi ebomvu ekhanya ngamazinyo, emnyama ngenhliziyo. Hey, indlela zimnyama umphathe isinqawunqawu. Ubhebhe.